amawindi asikani ngishaya amawindi le ntombazana ayihloniphi ayingihambele ibuyele kubo kanede kwafika nale ntombazana Ntokozo angisatholi ngisho i-cancer like ngisho igrosa uyaphuza phela uzifana naphuza bitch akasanginiki imali Ntokozo kahle kumele athathe ikhadi athi mima akasanginiki ikhadi wathi nani ikhadi ngiyakwenza ngikwenza kodwa phela kade wakugcina ukunikeza imali kodwa nje ngiyazenza izinto le ndlini yabo hayi okay imani ke hayi so kodwa nje ma urongo uma kahle kahle unenkinga ngiyamthanda nje okay yaqoshwa yini ahamba foye amloboli ngani uyaphinda kuwo angithi nawe ubuhlala naye Cela ubingelela ngikwamukele imbukelo weBlack Life TV ohlelo lethu oluthi izinkinga zomndeni. Ayebo umlangeni Magasela hlezi kuyintokozo ke bafethu ukuthi phinde sihlangane khona la lolu hlelo sidinga indaba zabantu sifisa ukwazi ukuthi yini esingayenza ukusiza abantu more especially imndeni ukuze ihleli ngokuthula nokuthandana without no waste of time. Ngicela ukuthatha leli thuba ngokukhulu ukuthobeka ngibingelele uma useduze kwami. Sawubona Sithando unjani? yebo sawubona Sithando sami Yebo unjani kodwa? Ngiyaphila Hayi nathi siyaphila mama. Ngifisa ukuthi nje ngokukhulu ukuthobeka ubingelele umbukelo weBlack Life. Emva lokho uzobe usuzisho ukuthi uma mbani and then bese uhlala phezulu kodaba ukuthi nje basila ekhaya ufisa sikusize kanjani. Sanibonani babukeli beBlack Life TV. Mina ngumlindi ngwakaSibisi. Inkinga enginayo ngihlushwa umfana wami. Umfana wami uyaphuza ungilethela intombazana ephuzayo. Bayalwa benza yonke into. Angisazi nokuthi ngizokwenza njani ngoba ngasonke isikhathi hlezi kunomsindo la ekhaya. Mangimkhuza umfana wami uyena ovikela intombazana. Sengikhathele angazi ngizokwenza njani. Bayaphuza bobabili. Mayiphuzile intombazane iyangithuka ngibiza ngonke amagama sengize ngafelwa namawindi la ekhaya. Hayibo umakoti Again makoti untombazane esana nomfana wami Ntokozo. I love that nami khona umuntu wangiphathi ngumamezala ngathi angena umamezala ngumakalo mfana lo engimzele ngoba abantu basheshe ukuthatha ukuthi umakoti akashadile intombi kamfana wakho. Yebo intombi kamfana banomntwana nomkhonyana nobhuti abanawo umntwana. Umfana wami abatholana ematshwaleni bayaphuza ubenawo uma wengane wamshiya usedila nale ntombazane iyaphuza strong uma wengane wengaphuzi ma ulokho uma wengane wayengaphuzi akayona type yakhe. Yebo angayona washo njalo mfana wami athi akayona type yakhe. Ufuna abantu abazoyidrinkela bawu2. Yebo ukuthi banokuthula nabantu abaphuzile kubabona. Yebo uyathula plus ube wanenhlonipho. Abantu abaphuzayo nje bahlezi behappy umuntu ohleze soap ngiyadlala njalo ayikho lento engishoyo ningaphuzi bazalwane ayikho lento engishoyo. Ngokukhulu ukuthobeka Sithando sami ngicela ukuthi sizame ukuthi singamthola umfana because enye into eniyenze nabazali nifene ngibize bese nibizela izingane zabantu zasemzini yabantu umfana wakho umgodli ukhona yini umfana wakho la emagcekeni? Yebo ukhona la emagcekeni singamthola. No nayo indodakazi. Yebo nayo intombi yakhe le ikhona. You refuse ngoba ngithe ngiyamkhulumela indodakazi ngamfaka kumakoti kwathiwa no ngimfaka indodakazi thiwa cha nayo intombi yakhe sibalande. Yebo mangicela nibalande. Mbukelo Black Life izwele nawo uma ukhala kodaba olukhulu ukuthi unayo indodana yakhe yayidrinkela yayithana noma wengane waphuma wengane ngoba wayebona ukuthi ayini type yakhe noma wengane wengabuthuli wengaphuza utshwala. Wasezwana nosisi lo waphuza kuthiwa baxabana impela and ubuya amthuke naye ashaye namawindi. Mina ngifune ukuzwa isate lodwa le story ngithanda ukwezwa wonke. Asezeni kanje Mbukelo Black Life asimlande mfana silande naye intombi yakhe sibone ukuthi bazosibeka phi ngalolu daba. Welcome back Mbukelo weBlack Life TV ohlelo lethu oluthi izinkinga zomndeni. Again ayemlangeni Magasela. Bengibhalele lo isithando sami la esandleni sami sokudla. Sakhuluma salibeka udaba eThebeni ngase ngiyabona ukuthi ukuze lo daba sikwazi ukusilungise kahle. Asilenze iqiniso sibabize abantu ababaluliwe kulenkinga esibhekene nayo. Bangathuki-ke nabo sesikanti uma usibize sethene inkinga nangusise sesinenkinga okhulu ukuthobeka ngicela ubabingelela ngibamukele. Sanibona njani? Sawubona. Nami ngiyaphila. Ngiyacela abantu mhlawumbe singaqala kwena bhuti wami uzisho igama lakho ukuthi ubawa kwaba isibongo nosisi uzobe senza kanjalo. Mina igama lami nguNtokozo ngwakaSibisi Sibongo. Okay, yona mamazi? Uhlengi wakwambatha.
Okay. So engizofisa ukuthi kwenzeke ukuthi ngiyazi ukuthi mhlawumbe nina nikho sure ukuthi nibizelweni noma anazi rather ngicela ukunikeza uma ithuba ukuthi konke lokho kade usungichazele kona bengekho uzophinda ukuphinde sithandwa sami bayizwele bona bokuqhamuka from the horse's mouth bese ke we'll take it from there. Hayi Ntokozo ngibhalele la ka Black Live TV. Inenkinga la yakho nentombi yakho. Niyangihlupha. Mase niphuzile nibanga umsindo. Sekuze kwafa ngisha amawindi akithi la ekhaya niyalwa nenza zonke izinto engingayifuni la egcekeni. Angisaphathekile kahle ngezinto enizenzayo. Maniphuzile niyalwa niyashana niphume enambeni ophuza. Sengize ngathi angibhalele la ka Black Live TV ngibatshela ukuthi ngicela bazongisiza ngoba sengikhathele ukukhuluma nani. Nango mayichaza udaba bafethu nayazi lento akhuluma ngayo. Ngathi nixwayile nje. Hayi. Mina engicela ukukubuza siyaphuza uma yena konjalo aphuzi. Mina ngiyaphuza, mina ngiphuzela endlini. Ngiyabuthenga utshwala ngihlale la endlini. Okay. Ngiyaphuza. Ma ungaze ubiza abantu bamakhamera kanje nje bese ngayikhuluma. Fanele Ntokozo ngibiza abantu bamakhamera ngoba sengikhathele ukukhuluma nawe. Selokhu nje ngahambe lo baba wakho awungizwa nokuthi waphinde wazongilandela intombazane ephuzayo. Ngiyakwenza. 4 years le ntombazane ihleli la ekhaya ayingisho kuyo. Ngiyakwenzela nje manje oyifuna. Awusangenze lutho selokwazwana nale ntombazane ngena ngala phuma ngala kuwe. Ngenze lutho. Mawuholile awusabuyi nale lobhakede leKentucky. Ile ntombazane yonke into. La endlini asihlala nawe siphuze nawe. Ngoba phela siyahlala sonke siphuze sonke. Hawu nonke Siyaphuza naye uma. Phela ngeke ngibone Siyaphuza sonke naye. uma umuntu engimaziyo ukuthi ashaya ngimthengele lo wine lana la eshaye kodwa egcineni isiphume siye ngayo. bese niyalwa ke nibulala amawindi. Ngabana lezo kodwa kuyenzeka khona kodwa phela ngiyamthanda. Manje uma ufuna hamba. Amawindi inkinga uma ngaba kanankinga. Ukuthi bahlale la ngithi ma Yebo, inkinga lento yokulwa mase bedakiwe ngathi bayalwa kunomsindo. Naye umana ubuya benomsindo. Ima phela ukuba uma wena kanjani manje uthi uma ubuya benomsindo ukephi wena? Uma ubuya benomsindo mengoba sixabana noNtokozo usuke ngenaphi? Okay Chomi ikephi la? Okay yikubo. So wena ubona ukuthi kubalekile ukuthi uhloniphe la ojolela khona. Hayi uthi manje ngamhloniphi. Inkinga uma njalo mengoba noma singaxabani sikhulumela uyafika uyakhuluma uhlanganaphi? Amawindi usuyabona usemeniqhubeka nixabana nizobulala amawindi nixoxela indaba amawindi awufaka kanjani amawindi sewenze njani? Indaba yewindi nje iwindi futhi lafa ngangingaxabana nokuxabana nosisi ngangihleli nabangani bami engisebenza nabo. Shuthi kwalo abafuthi laba engisebenza nabo lashaya ngaleso sikhathi iwindi mangakutshelile nje ngathi ngizolithenga. Akaza kushaya ubhuti wena sisi? Akaza ngishaye. Nakho emaphoyiseni seduze phela ngabe kade ngambopha umanje kuphela unenkinga nami. Kusho ukuthi uma unenkinga hayi encane enkulu. Hayi kusho ukuthi intombazane le wakhona ekhaya la iphuma khona. Yayizwa kumanje niphendula kanjani? Wayengcono uma wengane. Umshelani uma wengane. Ofuna ngeke umshelani uma behlonipha uma wengane Ntokozo. Angisamthanda ngase ngasamthanda. Lungileke maniphuzileke musana ukuphuza nizoshiba ngishama wengane isikani ngishama le ntombazana ayihloniphi. Ayingihambele ibuyele kubo. Kanade kwafika na le ntombazana Ntokozo angisatholi ngisho iKentucky like. Ngishigrosa. Uyaphuza phela usizifana naphuza bitch. Akasanginiki imali. Intokozo kahle kumele athathe ikhadi athi mima. Akasanginiki ikhadi. Wathi nani ikhadi? Ngiyakwenza ngikwenza kodwa phela kade wakugcina ukunikeza imali kodwa nje ngiyazenza izinto le ndlini yabo. Hayi. Imali. Okay imani ke. Hayi. So kodwa nje ma wrong. Uma kahle unenkinga ngiyamthanda nje. 4 years yaqoshwa imbuzi. Ahamba. 4 years. Amloboli ngani? Uyaphinda kuwo. Angithi nawe ubuhlala naye. Uyaphinda. Uba waka ngena indaba zenu nahlukaniswa yini? Ima manje wena ufika kanjani manje ekuthenini ukhuluma indaba zabantu abadala emzini yabantu Ukuthi naye uma akashadile. ngiyakuzwa lokho Jomi kodwa ukwazi phela uyifanisa nomuntu omdala ayithi ukuzalile umfana lo
Kodwa nawe uthi uqinisile usisi. Uyabona, Uzomisela usayida manje noma base usumkhumbuza ubaba usukhuluma. usayida noma wakho-ke. Cha, kasayidi napha sikhuluma iqiniso indaba uzokhuluma indaba ey'serious kanje kubantu abadala. Nami sengizoze ngimkholwe manje uma ukuthi awuhloniphi. Hayi akahloniphi. Izwa nje manje. Nophuza nje noma kamfana nenze njani kanti manje. Yaplane usisi. Yenza yonke into ayikho. Ngiyakubona uko-clean kufanele a-clean phela Ayikho. uhlala la endlini uyintombazane. Ngithi uphuza kanjani noma uyakwazi ukuthi angibizele abantu Chomi. izongitshela lento angitshenayo. Fanele Chomi, sengikhathele. sekwenzakalani kwena uma uphuza noma Yena njengomuntu omdala yena usuke evumelana ukuphuza nami. usuwezothini menenza into engafundiswa Hayi, phela bo, umtshengisa wena ukuthi asintombi, awufundisekile uyena, ekhaya. Hayi njengoba uyibona-ke inje. Ujabule phela. Inje. Yazi sihlalele kamnandi kungekho inkinga. Inkinga ima into ayithandayo imali. Oh, Yabona sisi ngize ngibhalela la ingoba sengihlulekile. Awu. Wayena umfana wami lo. Mangabe uvela abe ngakuyona sengihlule ngcono ngivele ngibhalele nginibize nizokhulumana. Unje umfana wami. Okay, Ntokozo ngicela ukubuza wena. Bhuti wami, alright? Yeah, right. Uhappy ngomama othandana naye? Kakhulu. Uyamthanda kakhulu. Uyatohoza baba? Yeah. So yini enza ukuthi ungahambi uyovela kubo ahlale ngokusemthethweni la ekhaya? Imali bengisahlanganisa ngisabeka. Ebeke phela imali muthenga utshwala mfethu. Phela utshwala babizi. Yeah, biyabiza phela impela kodwa ke le Wena sesekhaya usakhona uma nobaba? Yebo sakhona. Bayazi nje usihlalele kamfana. Ya bayazi abanankinga noNtokozo bayamthanda futhi. Abanankinga. Ku right. Ku right. Wow. Okay. inkinga nje umana ngamfuni. No hayi umama nami ngicasimenge kangangami. Nami kuthiwa nguma wakho ngaba ngimthandi. Ngiyaxolisa ukusho iqiniso. Yazi kwesinye isikhathi umuntu akuye kwenza izinto hayi ngoba nakho ethanda kodwa ngoba ezama ukuthi isimo sibe right, but umzali egcineni akekho umzali obukela ingane yakhe ukuthi ingahlala nomuntu oyisidakwa aphuza naye umama ezala khona lapho kuphinde kuliwe emva kwalo akekho nje umama singabuza ngisho nala Black Life umzali nje mebuka ingane yakhe ifunela into enhle abe muhle usisi yezwa kodwa izenzo phela fanele zibe ezinhle nazo yabo khombisa ukuthi uzovusa umuzi akwazi ukuthi esemuhle kanje ngaphandle bese fika la ekhaya izinto ade zenziwe ngasenziwa niba u2 noma iKFC ayisathengwa kuyaphuzwa la kuyadakwa nawe nje deep down noma ngabe kuthi uyaphuza usisa ngeke ngikujaje ukuthi uyaphuza izokuthi uphuzisa ingane yabantu ungayishadi inyanga abo ngithi mina kokuphuzisa ingane ngimenzele something sijabulise ngithi kokuphuzisa ingane Jomi phela ungamthola vele phuza satholana vele matshaleni Akangibambi ngiyaphuza. when you see yourself as umakoti kaNtokozo Yebo. usho Yebo. Into ebalekile inhliziyo nothando. kuzothandana ngenhliziyo Inhliziyo nothando uyangithanda ngiyamthanda. Okay. And ayukuthi siphuza like each and every day asiphuzi njalo. Niphuza nini? Siphuza nje. Mhlawumbe Futhi unje isikhathi unini? esiningi akuhlali lana sayiphuzela mhlawumbe ama weekends sayihambela. Every weekend. mina sisahlala ngola fortnight uthi nje imali imtehlezi khona. Okay kodwa sikhuluma iqiniso bandla uma akekho happy ngento enza kegcikini and kubo ikwakhe and umzali kuwena Ntokozo asikhuluma iqiniso ke manje so if wena uqhubeka nokwenza ngalendlela wenza ngayo ngoba uthi ufuna ukujabulisa intombi yakho indaba umbonisa uma akekho happy ungamnikeze ispace uma uphume la ekhaya uyitholele umqasho wakho ahlale emzini wakhe ayidlile imali ayitholayo uma ukuthi awuthanda ukumondla ngeke abe nankinga egcineni usumdala afanele nawe uzama ukuthola impilo yakhe ngendlela yakho kungathi wena ngokuthi uyakuthemba nje bela igcikeni njengengane yakho uphinde umlethele umuntu ozoba umthwalo futhi ke if umaga sekho happy wena noma ungamthanda kanjani usisi akukho right na uma ungahambe ohlala Ntokozo kini uma ngakhathi akekho happy ngoNtokozo ungaqhubeka uhlala uthi wena inhliziyo No, sihlala ngaphandle. Ntokozo inendlu ngaphandle. awukade nisho nje uzinahlala nizophuza la Phela mengoba sihlalele mina mhlambe angithi uma uyakuveza ke lokho usuke ngakuthandi lokho kanjani ngoba sihleli naye nje uma kahle usungakuthanda usuhleli phela ngoba kuhlelwe ngeke azalebe eqhwahaza ikhanda kwesikhathi izinto uyahlala into uyibona ukuthi le angithandi kodwa for peace sake awusingithulele uyaxoxa noNtokozo usuke ngamtshela ingane
Cause akazatshengisa. Yabona-ke Ntokozo, Ayisiso ngihlezi forward. ngitshela ngale ntombi yakho. Wayengcono uma wengane, Hayi, ngempela wayengcono. Wayengcono uma wengane. Ngaba kamcabangi. Ngaba Ngaba kamcabangi. 4 years ihlezi la ekhaya. Ixoshwe yini kubo? Ngaba kamcabangi uma wengane Hayi. ukuba ngaba kamcabangi uma wengane ukuba wena Ntokozo ninosisi behavior ngendlela e-right. Phela yazi yenzeka nani niyakwazi lokho. Uthandane nomuntu kade ujole. Uthanda nomuntu uzuncamele lo semuvo swahlukana naye ngoba usamthanda. Kodwa you prefer ukuba naye than lento sokusubhekene nayo lesosikhathi. Kodwa mina ngingakuboni ububi bese. Lungi asifuni vele thina wena ubone sifuna ukuthi uzwele uma ngoba usespacini sikama uzizwa kanjani uma mengekho happy espacini sakhe njengomuntu omdala umzali wakho ephila. Kunengane engenamama la emhlabeni abathi uma kube uthi ngabe ngithi sithi mina simhlonipha nini uma because mina nginankinga ukuthi uhlala nentombi yakhe inkinga yami ukuthi intombi yakhe iphuza noma and yonibona ku right obuma usuke ethula akasebenza uma usekhulile wondliwe wena so uzothula futhi usuke ezomeleke naye uzophuza phela uzothini kodwa kahle kahle akakuthandeli lokho ngoba meshona emhlabeni ufuna ukubona unonkosikazi usile nizokwakha naye umuzi uvusa kanjani umuzi nomuntu enhlezini ilwa naye nibulala amawindi. Ngakhona vele ngeke kwenzeke kodwa Thank you. kwenzeke kodwa uthando sisi yabo khona ngiyizwa ipain yama ukhala wakhe yabo So uzohamba nothando ushipheni ngama no ngeke ngimshisi kodwa nama ngisho ukuthi imshintshe mshiye senze izinto uzosiza yini ezowenza ezokwazi ukulungisa lesimo ubhekene naso. phela isimo sango phela uma ukhala ngotshwala isikhathi esiningi shuthi Usisa kaye ukuphuza noma okokuqala lokho. Okwesibili yekani wenza iGBV la egcekeni ngelanga noma mekwenzeka lokho ungifonela ngizobiza amaphoyisa sengiyazi address la ekhaya. Okay. Ngoba angithi wena vele ngekaza ambophe ngoba uthi uyamthanda inhliziyo itoxicity yabo abayitholela indawo yabamba ohlala emqashweni balelwe khona. Ngoba ngelinye ilanga bazobulalana ufanele ukusaba. Bazobulalana kuphuma isidumbu la because abantu abajwayele ukushayana bafike bashayane kanje ngelinye ilanga uzothi amshaye ngento serious amshaye endaweni erongi avela amgwazeke ngephutha ashona. Hlezi ngimtshela uNtokozo ngithi qala amawindi nje isigcino kuzolandela wena. hayi ngiyakuzwa uma ukukhala wakho bosozama kodwa uma ukuthi so yekutshwala soqhubeka siphuza kodwa sizama ukuthi senze izinto ngendlela lecekeni. Anankinga nokuphuza kweni kodwa sukane eduze kwakhe umhlonipha uma njengoma usisimese emisela ukuthi uma amtreat njengoma wakhe because kusho ukuthi kahle kahle la kuba phuma khona bafundiswe kanjalo benoma wakhe bahlala baphuze bonke bayiphilele yikho engayibona into enkinga mekwenzeka into kanje ofuthi kamakhaya wafana nabo laba phela kanjalo ngibajaji abantu abaphila indlela abafuna ukuphila ngayo kodwa mekhona ongekho happy thina sohlezi sifika because akufanele kube khona umzali ongekho happy egcekeni ngenxa ukuthi wena usumdala enough usingayitholela indawo yakho nentombi yakho. Phela seningakwazi ukuthola indawo imiqasho ayikho imiqasho in la around Ayikhona. noshayana khona nibulalane khona because ukushayana nje agcinwe manje ukushayana gcina kube khona engisile buyijwayela lento emva lokho uzobona and the next thing nangamaphoyisa ngiyatshela Hayi khona uma ngiyamuzwa. ya good girl Ngizozama cause naye Ntokozo ngithanda uthashiya uma wakhe ya cause bahlala bobabili. Nami sileyo ngicabanga khona ukuthi siphume hambe koqasha noma ngiyamthanda naye yabo. kusho ukuthi fanele kushintshe banike manje la kusho ukuthi khona abafanele beshintshe kusho ukuthi thina noba u2 hlonipha nje ushintsha nje kuphela. Ngiklinela umama ufuna ukuthi ufuna ukuphuza uma ngiyamfihlela bafihlelwa abantu abadala bafethu. Unembeza wakho Kodwa ke nami khona ngingakuthandi. yini manje ungayithanda? Akuthi ngaso sonke isikhathi mekwenzeka into encane sebesha lapha emjondolo uma wengane yakho ubengcane uma boy this uma boy that. Nama kungiphathi kahle lokho. Nawe makeke lokho phela nawe. Hayi ngiyakuzwa Akukho ngiyakuzwa. right. Uma boy mhlawumbe nawe senendoda yakhe mhlawumbe sebemlobolile. Hayi So ngiyakuzwa. wonela ingane yakho miyekenza amaphutha akho Ntokozo uzoyibonela ngendlela uma boy engasamfaka bayeke bethandane kodwa lokho ukuthi bashayane la egcekeni baphuze la egcekeni bangakuhloniphi ngizohlezi ngikulwela mina lokho ngifuna uhlale peacefully la ekhaya. Okay ngiyakuzwa ngiyabuzwa Yes. isikhalo sakhe. Ukwamama nje ungamfaka umuntu wesithathu kurongi lokho yabamosha ubudlelwane. Ngiyakuzwa. Khona okunye okusalayo nifisa ukuthi mhlambe Hayi bekulokho Ungakuthandi. nje kuphela kwamaboy.
because ikona kubuye kungichasule kakhulu. Bese vele udini ushaya amawini. Mesenza into encane ama-boy this, Mhlawumbe ama-boy into that. encane And nje. like sesixabana sobabili angihlanje phela ekhanda. Ngeke ngidane nje ngixabane ngedwa. Sesixabana sobabili. Kodwa yena indlela ajike akhulume ngayo as imina. Mina umuntu obhedayo because akuzo uma ka-boy this, uma-boy that. Lento phazana ukuthi uhle ukuthi. Ayikho right leyo. Ilokho ke nama kungiphatha kabi. Okay, ukuphuza nomamezala. Muzo wakha yabona libhayede ngiyalidinga intokozo futhi nayi siqale ibhayede lama ngizogcina ngitshwala. Mfethu umuphi umakhe yabona kube mina usakhona mfana ngabe ngiyamenzela iqiniso. Ngoba uzobona mengasekho akuyona insangu ungabi khona komzali. Okwamanje uyayijabulela nje usayibolela amawindo busaphila. So nje mhloniphi mina ngiyakhalimisa ke lapho bra wami. Nakekele nje lesalukazi sibe right mokuthi sishayele into esishayela yona nikeze ayihlalele yedwa nje besho uthena akaphumi uyihlalela la ayenzele lento ayenzayo umnikeze lokho as long nje ejabulile uma it's okay kodwa nje mase sakasajabulile imuzwe futhi ngoba uzokushiya uhlengele ilanga esengasekhuma uzebuthi wayeshuma ayi wena uphila imovie abantu bathanda namahlukani manje awukazi uze wahluka nje noma ingane yakho awusho kanjena ke le show lo mjida mfethu bese uhlezi athandana uma ingane yakho ubunakuyena usho kanjalo kithi wayihambela yena lo nodle uzohamba hamba amantombazane Ngeke ngihluleke ke mina. ngempela Never. Qothovu ngiyamthanda bafethu ngiyacela bandla ukuthi nizame ukuthi nilungise isimo sala ekhaya nithandane mama happy ukuthi sikwazile ukuthi sibe khona ngiyathemba ukuthi mhlambe going forward khona ushintsho zoba khona. Hayi ngibongile ngempela ukuthi nizongisiza ngoba bengingasazi ngoba nasekhaya ngiyabika abangi-attend ngathi ngcono bavele babukwe yizwe lonke ukuthi bayahlupha. Yabonga ukuthi nizongixazululela inkinga. Siyabonga nathi. I'm sure ekhaya basho ukuthi umthanda kabi uNtokozo wenza kahle. Uhlalelene nentombi kaNtokozo ngabe yabaxosha. Phela ama relatives ayabuka bese sithi yabo nje nami bengikude kuthiwa isimo sami abengithi kodwa ngempela mama umxoshi ingane uhle yaye kubo. Uhlaleke ke nalo Ntokozo wakho sewube nengane ezithi uyidakwa zowu kanjani manje. Asikwazi. Kodwa sandwa sami uzizwa kanjani after le conversation yethu? Yeah, ngizizwa ngi-right because sengimtshenile ukuthi angiyithandi. Ngiyithanda ngempela iyangigulisa. Dana kube ngathi ngiyahlanya kakhulu-ke. Iyangigulisa ngempela. Iyangihlukumeza. Hayi sorry sandwa sami nawe ngabusayenzo lebe ngikukhalimisa nje kancane njengentombazane sokhuluma mhlawumbe after ishow. Siyabonga kakhulu isikhathi senu Ntokozo siyabonga kakhulu ukuthi usizwe. Ngiyanicela ke bafethu abantu bayakwenzela ukuthi ngiyakuzwa nombukela sho ukuthi yazi nami nginenkinga empela kanje nayo. So ngiyakuzwa amagasela fanele ngiyeke le nto. Ayikho into eyekekayo if you don't put it in practice. Fanele uyipractice. Uzofeyila vele usazoyithola uthi uma uyangibhedela kodwa fanele uyikhuze because the time uyikhuza ugcina uyeka. Kuyayekekela. Akuvele kube nje once off. Kodwa wesisikhathi uma uhlaniphile nokuthi umuyazi into wrong ne right uzobona leyo kuthukuma ayikho right. Ngiyabonga kakhulu isikhathi senu. Siyabonga kakhulu ukusithemba mami. Ngicabanga sihambe lesilaphela la. I don't think ukuthi guys you need counseling. Kodwa I don't think so. I think you guys nje ndinga ukuthi nihloniphe uma kuphela okunye kuzozenzakalela and amayibusizo zoba khona. We're good to go. Mbukele Black Life ngiyabonga kakhulu for watching this episode till the end. Mina umlangeni Magasela hlezi intokozo ukuhlala nawe. Siphinde sibonane ku-episode elandelayo. Nginithanda ibhada I'm out. Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika. Sikulethela konke ongakudinga. Sisebenzisa imvelo kokulapha, sididiyele izimpande. Kwahlanganiswa ongoti abahamba phambili wezokulapha ngesintu. Senzela wena. Sikhona isikhafula sokubuyisa isithandwa sakho, ukuthola umsebenzi, ubuyisa umuntu wakini owaduka. Sikhona nezwasho. Sikhona iswasho sokugeza isichitho. Ube nogazi, uthandeke ebantwini, ukususa amathunzi amnyama, nokuvula izinto zakho. Zikale phansi abantu bakuthande. Siyabasiza noma
mama. Uma unenkinga umhlume, ama-ulcer, i-cancer, i-BP, ushukela, ama-fibros, uvule nesibeletho ukuzothola abantwana. Siyabasiza nosisi ukukhuphula isitofu sibeke ku-6. Indoda ikuthande kakhulu izikuphi imali. Nobaba sebasiza ukuqinisa idonkipiri umthetho uqine endlini. Wenza umuntu wakhe athande wena wedwa, alangazelele wena wedwa futhi uphinde uvikele umkakho. Woza kithi epharmacy eBlack Life Traditional Pharmacy. It's the Black Life TV.